Emva kokuba nehibe ekuqaleni kwalonyaka, abazali bengazitholi. Umnyango wezemfundo ufuna ukwenza izinto ngokusheshsha kulonyaka ozayo ukugwema ingqinamba efanayo. It will operate much better than it did last year because annually we seek to improve it and we do a lot of consultation in between. Ukubhalisa ngalolu hlelo akukho nzima. You need to log on to www.gdeadmissions.gov.za on any smartphone or computer. This will take you to the admissions homepage where you need to click on Register to begin the 5-step application process. Omazisi nezitifiketi zokuzalwa kanye nencwadi yobuzwe ibalekile uma ubhalisa umfundi. Ikheli la nombolo kamakhalekhukhwini esebenzayo. Umnyango uthi angeke wakwazi ukuqagula ukuthi khona ikhala engakanani. In terms of capacity, we are working around the clock to ensure that we get the spaces right so that we increase the capacity. So this online admission assists us with that. Indawo ezinezikole ezisheshayo ukugcwala zifaka phakathi iEkurhuleni, enyakatho naseningizimu yePitoli kanye neMidrand. Abazali bephinde bexwayiswa ukuthi bebhalise ingane zabo endaweni eziseduze nalapho behlala khona njengoba lokhu kunyusa amathuba okuthi zamkelwe ezikoleni. To select a home language that you prefer your child to be taught in. Kuzokongezwa amagumbi okufundela angumahamba nendlwana endaweni lapho izikole zincane khona.